Bingelele abalandeli bami Dr. Malala Phezulu uDlamini Mzinyathi noma sesisikhathi singaveli noma singakhulumi ekungenza ngibuyele kini kungenxa yababalaleli noma abalandeli nabantu abanembuzo ehlukahlukene ke ngenxa yomsebenzi wethu wedlozi, kakhulukazi abantu abazinyanga abathandazi abangenwa idlozi manje nelisala bangena kodwa basagijima ey'nkalweni zonke abangalitholi usizo, ibona abanembuzo eminingi. Ihloko nje abangibuzela kusona si-based kakhulu endabeni yali ithonga noma idlozi elingena kumuntu. Angizukuba-ke umuntu owenza ubuchule obuthize, la ngizokhuluma ngento evele yenzekalayo kumuntu ehlupha abantu, le yethonga. Ithonga liyadida kakhulu, lidinga umuntu uma limingenile babe neqiniso nabantu abasuke bemsiza. Kokunye-ke kuyenzeka ungenwe idlozi kanti ungenwa abantu abadala abakweneta lona idlozi qobo abangazange balungise. Lokhu sengikubukile ey'ndaweni ey'ningi nakubantu abaningi befika phakathi kwalikhaya uthola ukuthi lobo mzima ababenzayo nje bebehamba izwe lonke befuna usizo bengalitholi beze bethi inyanga yilaphi. Kube ngathi abantu abakwazi ukusiza abantu. No, ingenxa ukuthi inkinga ilele ekutheni omunye uyangenwa idlozi kube ngathi uyothwasa kanti akathwasi lo muntu. Ukuthwasa kwakhe umela umuntu wakubo ongasekho, hlembe ikhehla noma isalikazi okuyisihlobo sakhe sahamba singazange siyigcine lento uma sesingale la sikhona, ngoba phela khumbula ukuthi lento yedlozi iyilegacy. Yes, kwezinye indawo iyaba umoya omubi. Into edala ukuthi igcinisiwe uba umoya omubi lento yemfakela enihambe niyilanda lonke izwe nakubantu bonke emhlabeni wonke, nihambe nithatha izinto ezimfakela. Ilapha idlozi lidungeka-ke sekuba umoya omubi, lokuthwasa kwakhona kungasaqondi kahle kanti ingoba sekuney'lwane phakathi. So ma kuyidlozi nje pure, idlozi eliklini, lento iyisipho sakini osuke lowo muntu enikiwe. Uma angazange asisebenzise noma wasibalekela, uma esefile noma esedlulile emhlabeni akakwazi ukungena emndenini ngoba uza nalo msebenzi kwakufanele awulungise. Ngoba phela khumbula nathi uma sesidlula emhlabeni kufanele kube nesilwane noma imbuzi ebikayo ukuthi usibanibani njengoba usudlulile siyakwethula lo msebenzi wabadala owunikwe bona, either umngoma noma umnyanga noma ukuthandazi. Sesicela ukuthi ukhululeke uye kwelamathonga, ukhululekile uwena ungasathwele lo mthwalo. Khumbula-ke ingakho abantu abanye beze bethi umuntu uma bembona ephumelela uthwele. No, kuyenzeka uthwele kanti uthwele idlozi qobo. So-ke into esike siyenzeke ngale mbuzi kwenzela ukuthi ukwazi ukuyongena emndenini, ungahambi nefa la emhlabeni uthi uyongena nalo ngebavume ngalena, ngoba the more abantu abadala bebongwa la emhlabeni ukuthi usize ingane yakasibanibani, usize usibanibani obenenkinga enje, the time kubongwa mina kubongwa bona oDlamini,
kubongwa lona idlozi lasekhako mama, kubongwa lo wangenayo. So bona bajatshuliswa yilokho kubongwa okunjalo ukuthi le time bebonga nabo bayithola bebakhulu bekhululeke bese bekwenzela wena okuhle la emhlabeni. Ingakho uma usebenza kahle nangeqiniso bonakala ngeyithele ezinhle, ngoba angikholelwa mina ke angibeke kanjalo. Kangikholelwa ekutheni umuntu mesebenza faneke angabonakali. Umuntu faneke abonakale kuyena imphumela emihle wena ozongelapha. Angikwazi ukuthi ngingathi ngifika kuwe ngifuna inhlanhla ubengenayo wena inhlanhla, uthi wena ngizoba nezimoto ezinkulu awunayo wena, ngizoba nemizi awunawo wena. No, ayikazi ibe khona into enjalo. Kanti wawungenelwe iphidlozi, izilwaneni lezi ezingakwazi ukuba nento edinga umuntu ophilayo emhlabeni, uzoba nemali kodwa wena awunayo. So ngibuye lana ke edlozini, uma selikungenile fanele lo omelapha abheke, uma enamakhosi noma enamathambo noma enana abheke. La ekhaya ke ngenhlanhla saphiwa idlozi laphezulu engamakhosi elikhuluma lapha emsamo ongabalozi abangafihlelwa, bazoveza nje ukuthi wena unalo yini idlozi noma unalo, noma idlozi elingenile ungenwe umuntu othize ofuna ukugcinelwa. Ngoba uma ungenwe umuntu ofuna ukugcinelwa awuzusebenza abantu, ufuna ukwazi lokho. That's why uzothi noma sewulungisiwe waphothula kodwa uthola ukuthi kawusebenzi kwesinye isikhathi, uhambe bese ugcina ukukhohliswa kuthiwa uvaliwe, kanti awuvaliwe ngoba vele umsebenzi awukho. So ke ey'ntweni ey'fana nalezo izinto ey'dinga ukuthi mayilungiswe. Uma kutholakala ukuthi umuntu lo muntu kusekuzoshiwo ukuthi umenzela lolu khamba, kubikwe kuyena sibanibani nakho ke sikwenzela khona, nangozokumele esikhathini esingaka wenzelwe leyo nto, igcina iphothulwa leyo nto. Bese ecelwa-ke ukuthi-ke njengoba sekuphothulwa-ke njengamanje vula-ke iy'nhlanhla zakhe lo muntu obuyivalile, ngoba umuntu uyahlupheka kakhulu ehlushwa umuntu ongasekho owayebalekela idlozi ephila. So-ke sekuzofunwa-ke manje sekuthiwa no, wena mnike-ke iy'nhlanhla zakhe, sebeyaqala-ke sebeyayidedela iy'nhlanhla zakhe seziyenzeka, ngoba vele ubungathwasi wena wenzile lokhu, wakuphothula lokhu. Kuyenzeka futhi uma ukuphothula uthola ukuthi lo muntu akafuni nokuthi uze uye ekhaya, athi akuphelele enyangeni. Kuyenzeka kanjalo. Onganalo ulwazi angakhuza umhlola athi no, udalwa yini kiwe enyangeni, futhi le nyanga inomkhuba. No, uma kuyinyanga ephiwe ebonile nalo, ngoba phela the time wena wenzelwa lento fanele ububone izinto, angabe inyanga kusuka ekuqaleni kuze kuyophela kuyona elawulayo wena idlozi lakho lingakulawuli, kanti ungenobani wena. So ke omunye ke mawungenwe idlozi ngqo ongiqedelele la, uma ileli dlozi kuyikuthi ubuwenzela umuntu, kufuneka kugcine kuphela lapho. Into ongasube nayo wena kuphela lo muntu, into angakusiza ngaba kunomgozo okuthize noma kunenhlanhla efanele ibe khona, lo muntu akenze sure ukuthi uyakusiza ekuthena akuvulele inhlanhla, akukhombisa ukuthi khona ethize ezokwenzeka, khona okuthize ufuna ukulungisa, khona okunje, ngoba usewulungisile le moya yakhe, senabantu abaxhumene naye usekukhonzile. So senucishe nibe umuntu oyedwa, yize engahleli kuwena unomphela, ngoba phela usewumuntu wena owamsiza kodwa angeke aphinda akukhohlwe. Njengawe nawe umuntu mekusizile wakwenzela okuthize nawe umkhohlwa. Number 2, sesifika kumuntu konedlozi yena ngqo. Umuntu onedlozi yena ziba khona ibonakaliso ezithize, ezamanzi, ezeyintaba, ezemfula, ezeyimpophoma, ezeyilwane, izingwe, ilwane zehlathi, izinyoka, amanzi, imfula. Konke lokho ulwandle, konke lokho kwamasayini osuke ukhonjiswa wona, omunye ayibone ngeniswa engene emanzini,
azadlule olwandle, mhlawumbe amanzi noma ulwandle azadlula afike endaweni eyomile enemizi enakho konke, lowo muntu ngomthetho usuke ethwasiswa ngaleso sikhathi. Iyona ntwaso yasemanzini. Kayikho intwaso manje ngathi njoba libalela ilanga bese wena kuthiwa usungene la. Ayisenzeki leyo nto, yayenziwa emandulo kudala. Ngoba engikuchazeke lokho ukuthi kwavalwa yini.